siyabonga kakhulu uNkulunkulu osiphumelelile thina sonke from different branches saze safika kule ndawo. Mangibonge igama lenkosi. Shayina izandla ukuthi nawe ube khona. Hallelujah. Ngizomfisha njengendlela emangalisayo. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Ngiyafisa for those abangabazi abafundisi bethu ukuthi sibazise bona sanibona ngagcwele. Phakathi kwethu we have our senior pastor Mfundisi uMkhatshwa baqhamuka ngaseFeni. Hallelujah, ngaseMayflower. Hallelujah, angibona manje mfundisi kodwa phakama mfundisi uMkhatshwa abazalwane labangakwazi bakwazi ndasimshayele izandla. Ngizobona ke uMama Zandi noma Pastor Zandi ukukhona la eduze kukamfundisi lapha ya efolweni eThekwini eGagasini kaSolwane. Amen. Sinomfundisi uMhlongo kanye nonkosikazi wakhe. Ngiyacela nje ukuthi babaphakame abazalwane babazisifashane izandla siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Emhluzi eMiddelburg nasemapulazini waseFalbank sinomfundisi uDube. Mangibonge igama lenkosi nonkosikazi wakhe kanye hallelujah nomfundisi uAgnes Mabizela. Ngicela baphakame bobathathu sibasifashanisa kanti futhi lapha eMiddelburg I'm not sure ukuthi asemathayileni okuse 5 of okuse 7 of okuse 8 of okuse 9 sinomfundisi Osbiya nobaba wakakhe. I'm trying to check ukubanga kuphi basukume sibabone egameni kaKristu Jesu. Sibashayele izandla egameni likaJesu. Lapha ngasePretoria. Amen. Lapha ePretoria ngaseSocial Move sinomfundisi khona lapha umfundisi uMadonsela. Ngicela phakame ibandla likaNkulunkulu limazi. Very soon, very soon, bandla noma all our evangelists sizobe sise-social move oyotshala noma to plant umsebenzi kaNkulunkulu. Praise the Lord. Kodwa ke Pretoria sizabe sishumayela ngesisuthu. Ngicabanga kayibamba leyo mfundisi uJomani. Ngiyalidubelisa kalibitso la Morena Jesu wa Nazareth. Praise the Lord. Hallelujah. Mangibonge igama lenkosi. Hallelujah. Glory. Uswa sinomfundisi uMahlangu uMvangeli kanye nonkosikazi wakhe Lady Pastor. Hallelujah. Mahlangu ngiyafisa baphakame bame ngezinyawo. Mfundisi Mahlangu nanya le emuva. Phakama mfundisi Mahlangu kanye noPastor BK basebenza sinomfundisi uNkosi Lobeka la usiswa abantwana together nomama wakakhe. Ngiyafisa ukuthi bakhona la ekhaya siyabuswa baphakame ibandla libazi. Praise the Lord. Especially praise the Lord. Hallelujah. Sinomfundisi uMatsilele kanye nobaba wakakhe. Sisazo-introduce kahle to the pastoral council. Mangibonge igama lenkosi. Umakoti wala ekhaya sidala sibashadisile. Ubaba uMatsilele wasilethela umakoti umfundisi. Hallelujah. Ngicela baphakame sibashayele izandla bobabili egameni likaKristu Jesu. Phakathi kwethu sinomfundisi omtsha. Brand new. Hey, sesiyawuhlala phansi mfundisi uMkhatshwa. Hey, siyawuhlala phansi. Hallelujah. Phakathi kwethu sinomfundisi hallelujah uJames Lewis nonkosikazi wakhe. Hallelujah. Angiboni bengizophakamisa ngiyasivenda. Phakama amabrother babone egameni likaKristu Jesu. Simshayele izandla. Praise the Lord.
Ngibulise ke nje abazalwane ukuthi Pastor James. Ubani bazalwane? Pastor James. Hallelujah. Asimshayeleni izandla egameni likaKristu Jesu. Hallelujah. And then phakathi kwethu sinalo mama lo oyithulele nje. But very intelligent. Hallelujah. The lady bishop, the queen of the house. And phakathi egameni likaKristu Jesu. Yathemba futhi angekhe ngimshiyile. Nabo bonke abafundisi abakhona phakathi kwethu ababuya from other churches sibashayelele izandla egameni likaJesu. Ethu no-N3. Umama uMagumbane lo namadodakazi akhe. Kushoda nje nge-only son. Siye ekholenzo sabanemvuselelo sizophinde futhi sibuyele. Uyovuselela nokusaseka. So siyacela abazalwane kakhulu ukuthi sibanakekele laba bazalwane. Thina esiseduze no-N3. Hallelujah. Esiseduze nje bafowethu uma sindlula nje ngo-N3 sibanakekele abazalwane laba. Malibonke igama lenkosi. Soon and very soon ngiyamthemba futhi ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzosivusela omelushi ekholenzo. Ngiba misha phambili ukuthi ibandla abazalwane babazi. Siyathanda abazalwane basekholenzo. Amen. Masikhuluma ngebandla lasekholenzo sikhuluma ngefamily eyodwa. Beba speed labazalwane. Verse number 8. Ngokuba uNkulunkulu asibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebugcweleni. Ngokuba uNkulunkulu asibizelanga amanyala, kodwa wasibizela ebugcweleni. Ngakho-ke owalayo akali umuntu, kepha wala uNkulunkulu yena oninika umoya wakhe oyingcwele. Ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebugcweleni. Kepha uNkulunkulu kasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebugcweleni. Ngakho-ke owalayo akali umuntu, kepha wala uNkulunkulu yena oninika umoya wakhe oyingcwele. For God did not call us to be impure or unclean or filthy, but to live a holy life. Izwi lakho lenkosi likamandla liphilile. Libusise uNkulunkulu wethu khulume ngale egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Ngivumelene bandla kaNkulunkulu khulume ngaphasi kwesihloko nje esifisha esithi we are being called to be holy. Sibizelwe ukuphila impilo engcwele. And we are being commanded siyaliwe ukuthi siphile impilo engcwele. Likhona ibandla kaNkulunkulu. Asifunde encwadini ka1 Peter chapter 1. Sifunde uverse number 15 no verse number 16. Ngizofunda nje kuphela bese ngiyadeda sidedele abazosenzela lenkonzo yesidlo senkosi. Kodwa kunamazwi abhalwa umpostoli uPetro ku1 Peter chapter 1 verse number 15 la athi khona, kodwa njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni konke, ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Sifunde incwadi yabaHebheru chapter 12 sibheke iverse nje elilodwa verse number 15. Uma ngihamba ngokushesha, could you please just write the verses down? Hebrews chapter 12 verse number 14 lo ozothi
zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokugcweliswa ongenako angayibone inkosi. Ngiyayithanda ngesilungu uma ethi, make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness no one will see the Lord. Without holiness no one will see the Lord. Ngaphandle kokugcwele akekho bayakumbona uNkulunkulu. Ngaphandle kokugcwele, without holiness no one will see the Lord. Sibizelwe ukuphila impilo egcwele leli izwi likaNkulunkulu uma uPaul ebhaleni ibandla laseThesalonika othi lo osibizile akakasibizele ebanyaleni kodwa osibizele ebugcweleni. Akasibizelanga ukuthi siphile abangalungile abayilidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Bese babala ukuthi obani laba angeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ube addressa lo la Yesu ekhuluma namakholwa athi ningaduliswa. Somebody say ningaduliswa. Somebody say ningaduliswa. Uthi ningaduliswa nazifebe. Athi nabakhonza isithombe. Ningaduliswa yiziphingi nezihloboki nabesilisa abalalanayo. Nabesilisa abalalanayo abayi kulibona ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngikhona kodwa bazalwane asibaxoshe bandleni. They are supposed to sit there up until they repent. Okwakuhlala phansi baphenduke egayini babo, baphenduke from being lesbians. Ngoba Paul ubabhala ukuthi nabantu besimame bashintshe okwemvelo efanele bakwenze endodeni bakwenza emntwini wesimame. Obugcwele bacompromiswa ebandleni lathula ibandla. Sesizothandaza. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. We have got young people and I'm grateful for abantwana bethu abahambile baya e-university babuya. Most of them babuye bamagay. Most of them babuye sebaphethe ilanguage lesbianism because of the influence. That's why Bible meeting ningaduliswa. And I'm grateful for this umhlongo. Ngibonile abantu bazibuyisela uNkulunkulu. Sibonile abantu abamkela uNkulunkulu beza ku-altar call, and we are grateful for that. Nenze kahle bantwana bami. Your lives will never. Verse number 27. Akusoze kwangena lutho olungcolile kuwo nowenza amanyala namanga, kepha abalotshiwe encwadini kuphila yobu. Asiphinde the first statement. Akusoze kwangena lutho olungcolile. Ngamanye amazwi, anything that is not holy, anything engenabo okungcwele ayisoze yangena. Lithini mfundisi unkosi elakho ngesilungu uRevelation chapter anyone neighbor oyiphethe 21 verse number 27. La elami lithi akusoze kwangena lutho olungcolile kuwo. Praise the Lord. Hallelujah. Lithini lakho mfundisi unkosi verse number 27. Nothing that defiles or profanes, yes, or is unwashed shall ever enter it. Nor anyone who commits abomination, detestable, morally repugnant, yes, or falsehood, yes, those whose names are recorded in the land of Almighty.
ngibonge igama lenkosi. Memezela ukuthi Jesu uyinkosi. Yes, there is a scripture in the Bible elithi zihlolisiseni. So before sizongena zihlolisise, then I'll give you just 1 minute. We will pray. Should you feel ukuthi there are things that you need to repent before you get into the Holy Communion, I'll give you that opportunity. You cannot pray loud if you don't want to pray loud. You can pray softly. Uthi Nkosi ngiyavuma. Izono zami ngiyavuma. Futhi Nkosi ngiyavuma ukuthi uyinkosi phezu kwempilo yami. Can the church pray egameni likaJesu? Sihlanze Nkosi. Mabala onke angcolisa umoya wethu. Ahlanze umoya wethu. Sisakulelizwe Nkosi, there are things that are happening. Sometimes we think of unholy things. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Oh, wonderful is your name. Sacred Barrett Lord Bazarane, then Sotana Bishop Namama. Sotana Bishop Namama Ninkale Ningene Holy Communion. Then Sizo Golandela Abba DC, Abba Kwana Pants. 1 packet Bazarane Nala. And then I suppose.